sithe asibuye njengoba ngishilo ukuthi ayi ngeke ngathi nobe kanjani ngizobuya ngizonibona nje na emva sasixoxile mina ngumuntu ke omaye emagameni akhe saxoxa ke nomdu kuthuleleni drugs and substance abuse lona kuyena ke owayekhuluma nomfana la ekhaya ukuthi akanizosula namhlanje nake sibone ukuthi eneke nibambe nani ukuthi kukhona okunye nje kunixela kodwa ke ayi into eswini ngeke inganixaki noba ngabe nishaya indongeni kodwa kube khona okunye nikwenzayo ngasithi ayi asize namhlanje nake sizobona ukuthi ngeke wenzeke nomhlukanyana yilokho nje na akukho kunitshela ukuthi siyanithanda sinikhonzile sizama yonke indlela nje ukuthi impilo ishintshe njengoba ngisho nje na uMEC wathi nje uDabu abengelazi wathi naye ke uzokaplaneka kaqhamukeke lana uMEC ngqongqoshe uMamkhoze so ngoba wabona ukuthi umuntu useke wafika lana so kasithembe ke umuntu njengoba ke sifisa ukuthi kushintsheke kancane kancane somthinta weMEC mhlambe basabanjwe lokukhankasa wabemva kwakho ke bese kulandeleleka ukuthi udaba ke lixazule kanjani ngoba egcineni kufuna ke nani niphile impilo ke ephilwa wonke umuntu uNkulunkulu wathi wonke umuntu kufuna aphile impilo emnandi ezingeni la ngeke saphila impilo efanayo sonke kodwa noba nezingeni la kufuna aphile impilo emnandi emjabulisayo. Namhlanje bathi sithindisile sila ekhaya kuzobona uMama Nsele lo sesamlethe uhlelo ezochaza nesigameko esibe sibuhlungu esamehlela. Ngiyacabanga ukuthi kwabaningi ababelalele uhlelo basikhumbula udaba lwakhe. Njengoba sibekele namhlanje ukuthi sizobe sidla sihamba neThemba Njilo Foundation bese sizomlethela ukudla nokuzobabheka ukuthi basale kanjani nanokubheka ukuthi since sanze isitori sabo mhlawumbe ngabe iprogress yempilo yabo ngabe sikephi. Uyena kuMama ngizodlula kuyena intambo akabeke ohleli nomndeni wakhe la. Ilona khaya bahleli lona ke leli ngoba umuzi wabo walahleka okwaphoqa ukuthi bazibambe bayocasha. Bahambe ngokubhaqa ke nje behlale beqashe indawo iphele bahlele kwenye indawo baqashe indawo iphele nala bekhona nje amathuba omsebenzi awekho abasebenzi begcwele kanje. Kuye kwenzeke kulale ngentanga bengadlili bengaziboza ukuthi bahlanganise nani. Esibongeke nakeni babunjini namhlanje ngithema ukuthi ngifake isicelo kuyena ngempela wazama ukuthi namhlanje sivele sizobanika okuya ngasethunjini abangabamba ngakho umoya. Kanye nomfundisi uDube nawe uthe ucela ukuthi simreport esihambe kanjani. Esithembayo ukuthi naye njengo kaNkulunkulu naye mhlawumbe khona ukuthi lapho uthi ndiyakhona mhlawumbe ukuthi angakwenza sikwazi ukuthi sisize lo mndeni. Ngiyabonga kakhulu usizo lwaba kuyithuleleni esathi masiqala silibeka udaba sekunesikhathi eside lenzeka sabona uba umkhwanazi wasukumela phezulu wasinakekela njengalokho nje namanje ubhizi uyasenzela lokho ekufanele ukuthi asenzele khona uyasitshela ukuthi namhlanje uyeza sibabone ngempela nabasebengena nabantwana sibonga kakhulu nokusivezela ubaba Njilo ngibonga ngiphezi sengiyabona ukuthi kuya phambili kwalokho shuthi sekuyilesi isikhathi samanje uNkulunkulu aseliveza ngalo ithuba walingenisa ngayo ubaba uMkhwanazi ukuthi uba uMkhwanazi efanele asimele. Siyabonga kakhulu siwumndeni wakwaNsele sibonga kakhulu Mkhwanazi omkhulu ngiyabonga kakhulu mntwana. Ngithanda ngidlulise ukubonga kakhulu ukufika kwenu nokuthi nisazise kubaba uNjilo ngesimo besibhekene naso isikhathi eside. Nje sithi asibonge ngakho konke senikwenzele khona. Anginawo amazwi amaningi but ngikhala kancane but amazwi ayaphela ngento esenisenzele yona. Sithi ake sidlulise ukubonga sisazokwazi ukuthi siphinde silale sikwazi ukuthi silale sidlile njengoba isimo bese sibheda nje kwangempela.
ebese sikhalela kakhulu abantwana abancane. Fine, asinankinga nathi, but ebese sikhalela kakhulu abantwana abancane ukuthi mabelala bengadlile bazolokhu besikhalela. Nje uNkulunkulu anibusise ngakho konke senikwenzile. Because sometimes ngibe nalokho kufikelwa ukukhala, inhliziyo ihlezi ibhlungu ngokuthi umuntu uyazama ukufuna imisebenzi ayitholakali, siyawazama amathuba emisebenzi awatholakali. Nami ekufundeni kwami ngizo matric angifundanga kahle ngesimo sokuthi kwakufuneka ngifunde ngibuye ngizama amatoho amancane ngibheke ekhaya ngikwazi ukuprovide lokho because kwakungekho umuntu osebenzayo ngaliza ikhathi. Umatric wami ngofunde kabi lapho ngeze ngadecide khona ukuthi at least angibhale but ngingayiqedi ifundo zami, but ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga ngibuyele esikoleni ngiqhubeke nesikole ukuze ngikwazi ukuthi ngiprovide umndeni wami ngendlela eright. Ngithanda ukubonga ongipha Zigebengu Thuleleni crime and substance abuse awareness ukuthi ikwazile ukusincedisa along the way, ibe yabaye i-guardian kuthina as a family yakwa Nsele. Siyabonga kakhulu lokho-ke, noma besingathembi ukuthi ngelinye ilanga ukuthi kobe khona usizo ngelinye ilanga esoke sikuthole. Engakusho ukuthi sina abantu esincedisiwe sebesingazi ukuthi singanikela ngani sisize ngani, kodwa awisho ukuthi nami ngimunye ezinye ikhathi ngingafisa ukuthi nginikele ngisize abanye abantu abadingayo usizo. Because manje uma usufuna ukuphumelela emhlabeni sekufanele uveze ukuthi uhlupheke kangakanani into esengengafundisa yona. Because manje umuntu la ekhaya bese phila ngokuthi ayi umuntu uzofasta until uzobona ukuthi impumelelo yakho iya kuphi nandawo. Manje ngiyabonga kakhulu kwaba Thuleleni nobhuti nabo bonke sibonise nabanye abantu besingathemba ukuthi sobabona sibezwe ngendlebe bekhuluma ngabo redo. Siyabonga kakhulu, ngiyathanda ukubonga kakhulu uNkulunkulu anandisele kakhulu. Singabantwana abancane akukho vele singakwenza ngoba sisayingane sisafunda, kodwa sibonga uma benosisi bake bazama ukuthi bafonele ubaba umkhwanazi ukuze sibe nosizo oluzotholakala la ekhaya. Sibonga kakhulu, uNkulunkulu anandisele kungagcini ngathi kuqhubeke nakwabanye. Sithanda ukubonga nje kakhulu, mhlawumbe nasesikoleni sekuzofocuseka kahle ngoba kuya nokudidaniseka ukuthi ekhaya kunjani, lokhu ucabanga ekhaya emuva ungazi ukuthi sewenze njani, nomzali uyazama ngala akulungi, kodwa sithanda ukubonga kakhulu ngaba senzele khona. Siyathemba nakwabanye kungaba phezulu nalokho enisenzele khona. Ngibonga kakhulu. Sesiyagoqa kosuku namhlanje la besikhona ukuzobona umndeni wakwa Nsele. Nangomsombuluko kokhuzini ohlelweni ncipha Zigebengu sizophinda futhi sirecap naye umama ukuthola ukuthi after sasikhulume naye vele ohlelweni ncipha Zigebengu ngabe sekukephi empilweni. Abantu bayafona besibekela inkinga zabo, kodwa ke naso lesi esinye saze sathi masingithinta ngase ngibona ukuthi ngiphame ngibona umndeni ukuthi singabalela nesibetho ukuthi bakhala ngani ukuthi bangasizakala kephi. Esithemba yoko ukuthi usizo nabo bazolithola masiqhubeka nabo ukuthi ikusasa sazi siphatheni, kodwa ngiyathembisa ukuthi siyogadla ngakho konke okusemandleni ethu ukuthi balithole usizo nempilo yabo ishintshe. Umndeni ke njengoba nubona nje niyalazi ukuthi abantu bangeke ngifuna ukuqala phansi kulabo abangalizwanga sebengana kuma podcast ohlelo ncipha Zigebengu bangalithola udaba lwami Nsele baluze khona. Kodwa bengifisa nje ukuveza ukuthi izingane lezi zombili umfana nontombazane izona izingane zakhe, lo muntu okuthiwa yena wasungula lesigameko esibuhlungu sasikhuluma ngazo. Uma lengane ekhuluma ngayo nje ibaleka nayo yena umfana sezakakhulu abangaka namhlanje, esingazi ukuthi ke izwe lethu namhlanje linamadoda anjani South Africa, amadoda asephendukile ilwane. Esinethemba ukuthi naye makufika uMSC uMamkhoza kukhona naye azofika ekuphethe mhlawumbe okungakwazi ukuthi kushintshe impilo yomndeni. Asibongeke niyazi-ke abafisa ukusilandela nosithola lapha epage lethu Facebook elibizwa ngeThuleleni Crime and Substance Abuse. Uyongena nje ulike hello page. Sibonge nakubona bonke abasupporters sizasifike la sikhona. Asibonge nisale kahle emakhaya.